bafika abanye kutholela inkunzi namhlanje kunqamuko line. Dokotela usubuyile Khehlelezi. Yebo baba. Ngicela ukubuza nje simzame kwenye inamba ngiyathemba kuzolunga. Ngicela ukubuza khona ishilo la ukuthi awuthwalise ngicela uvela udayisa igubhu la uyibize ngama-million. Okay. Asiphinde sisho lento good luck. Abantu kunento abangayi-understand. Yonke into umuthi engena emzimbeni womuntu. Leyo nto asingakubalekeli futhi iqiniso asingalibalekeli. Leyo nto isuka isethwalo. Leyo nto engena emzimbeni it's either uhlanga noma yini. Leyo nto isuka isethwalo. Kuphela ukuthi abantu sebeyasaba ngendaba yezigubhu ngoba bathola information wrong kahle kahle ngezinyanga. Abantu bafike bazenza msulwa. Yabona umfundisi mayeza kanjene ekhuluma kanje. Iqiniso asilikhuluma ukuthi abafundisi abasalimela iqiniso. Ngoba bafike batshela abantu esontweni ukuthi ningaye izinyangeni. Kanti bona bayanyonyoba yiwona ama client ethu amakhulu ngapha. Ayakhokha. Wena dokotela uthini ebandleni lakho ngoba uArchbishop? Right, lalela ke ngizotshela abantu iqiniso namhlanje futhi lakhe. Mina ngiyakholelwa 50% esontweni kuNkulunkulu futhi angimazi ngoba idlozi lalekwa Israel phesheya. uJesu akeze eze la eSouth Africa. 50% ngikholele edlozini lakithi ngoba abakithi ngiyabaphupha abakina sebahamba emhlabeni abaloni demoni ngoba masithandaza sithi uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaMoses. Labo bantu bayamadlozi aphesheya. Yindaba singadumisa bethu amadlozi ala emzansi. Inkinga sisuke sathatha kakhulu inkolo yeBhayibheli sakhohlwa inkolo yethu. So lezi zinto zowu2 kumina ngukhehlelezi akuxabani ngoba nginasemandulo okhokho bethu bebeyisebenzisa imithi izinto bezenziwa. Igubhu kunezigubhu ezinhle kunezigubhu ezimbi. So abantu igubhu nginazo impela kakhulu but lakhe futhi ngiyabanika abantu baningi kakhulu esengibanikile abaphumelele. Angizwa nabefundisi abaningi kakhulu ngiyabanika kodwa phela ngeke sesigagula amagama abantu ngoba ekugcineni umsebenzi wobunyango uyahlonisha. Kunento okuthiwa imfihlo yobunyanga. Makukuthi wathwasiswa kahle kunemfihlo yobunyanga ongahamba ugagula izinto noma ukhuluma ukuthi umbone nje ngoba imfihlo yasebunyangeni. Kodwa nje iqiniso lithi mfowethu umuthi bewusetshenziswa nasemandulo. Asingabuyini mina ngikutshela iqiniso. Omunye uzothi why wena Khehlelezi ugadwa kangaka kodwa inyanga. Ngigadwa kangaka ngoba the biggest threat esenginayo manje eyabefundisi abafuna ukubulala lo Khehlelezi ngoba enye into okufanele bayinaka abantu iqiniso lithi bonke labantu abenza ama cults esontweni abagqiba amakhanda phansi yonke leyo nto no fire ngeke uthola iSouth African. Iqiniso kakhulu abaseGhana abaseNigeria. Why always kuyabantu abasuka le ngoba kunama spirit ongeke ukwazi kwathatha leko Ghana noma ko Nigeria uze nawe South Africa. They cannot cross the river. Akwazi lawo ma spirit. Right, Dr. K asibuyele ekuthenini uapostle umfundisi ukhulumile la ngesikhathi unqamuko ubusakhuluma ngokuthi kukhona izinto ongazizwa kahle kule nkulumo yakhe. Okunye kwakho wakhuluma ngokuthi kubakhona umuntu ozofa emndenini bayithwalile. Ngenye indlela ubonakala ngathi awukholwa kahle umfundisi ukuthi wakwathwala. Ngisho kanjalo but lakhe kodwa umfundisi naye anga offendeki angangizwa kabi. Mina umfundisi makachaza into engenza ngingakholwa ingoba inhlobo ezethwala ezibalayo yilezi kanje. Sizoqala la. Kunomuthi afike akhuluma ngawo wathi wona ufika uthatha umbila utshinge phansi inkukhu idle. Kunomuthi othathwa laphana ufakwe nombila. Lo muthi mawufakwa lapha uqale wena bakugcabe bakusike ngerazor emzimbeni bese bethatha igazi lakho lasemzimbeni balihlanganise nomuthi thizeni bese bethatha lento bayihlanganise nombila bese kubizwa inkukhu nayo isuka isigatshiwe isisetshenzwe ngemithi. Leyo mithi okuyinto kuyisethwalo kakhulu lapho kusuke kusebenza amafutha kakhulu ayesadawana. Isadawana naso inhlobo ezadawana ziningi inhlobo zezadawana ezinobungozi lesi esingangena ekhaya. Uma sebeyigcobise lapho le nkukhu mabeyiphosela lombila ifikidle mayike yadla 2 noma yadla 5 noma yadla 10 isikhathi esiningi ayidli yeqe ku5 maybe idla 2 noma idle 1 noma idle 3 isuke lento ikutshela automatically ukuthi wena iminyaka ozoyiphila uzophila iminyaka u5. Umuke wavuma
wathi cha ngiyavuma vele usungenile by the time kuqala iprocess usuku usungenile kuleyo nto then mawuke waconfessa wavuma kunomuthi owuthathayo ebese ugeza ngawo ubuso omunye uthathe uyogeza ngawo emfuleni ukhumbule futhi lakhe ngithe mina ngikhuluma ezinyanga lento engiyikhuluma into engiyazi A up to Z nobubi bayo ububi bayo buqeda lento iqeda umndeni umuntu wakhona isikhathi esiningi one uhlala isikhathi esiningi lokhuza ehlaba is either mayihlaba nisho kuthiwa umfundisi ufika hlaba tshela inyanga ukuthi ngiyahlaba isiphandla ngifuna ukusipaka noma uzosipaka sinyusa silethe la phezulu engalweni enzela ukuthi esontweni bangasiboni number 2 umuntu wakhona isikhathi esiningi maybe njalo ngoJune kunomcimbi omkhulu awenzayo noma akanqeni ukufika eclubini noma erestaurant athenge labantu yonke into noma athenga amantombazane awathenga abemaningi ebese washiya nemali kanjalo yizinto ezisebenza ngoba usukuphakela noma kunama sacrifice osukuwenza it's either kunendlu engangenwa futhi noma kunemoto yakhe engagitshelwe engadrive umuntu eshayelwa uyena noma kuthiwe wena esibukweni ngeke uphinde uyibuke esibukweni noma ngeke uphinde uyiphuze iCoca-Cola imithetho okusuke kufuna ungayeqi uyisebenzise ngeke uphendulane hayi isikhathi esiningi ayisho ukuthi ungalali but ikalela kwesinye isikhathi ukuthi ungalali nomakoti wakho maybe lala nabanye kodwa ungalali nomakoti wakho isikhathi esiningi ikhona futhi enye ethi maybe ngosuku olulodwa hamba ulala nje uhamba ulala umuntu wakho isikhathi esiningi akalala ebusuku uhamba nje hambe lala ngoba iyamfukuzisa lento iyayifunela angithi ukhumbule phela isethwalo butlaki sikhuluma ngento ofike eqala wena wacela ifavor kuyona uthema ucela ifavor kuyona yasiya kunika imithetho before kunika imithetho uqala uchazela uzokwazi yini ukwenza u1 no2 no3 no4 mawuthi yebo ngizokwazi let's say for example ke wakhuluma ngekhanda lengulube ake ngikhulume ngaleso sethwalo isethwalo sekhanda lengulube kunemithi efika ithathwe le mithi le ithathwe ihlanganiswe nekhanda lengulube mayihlanganiswa nekhanda lengulube not only maybe abamchazelanga konke kunesinye futhi esihlanganiswa nenkomo straight inkomo yakho uyingcwabe iphila uyingcwabele kuphi khona kwialtar noma esontweni phakathi kufike kumbiwe umgodi ifakwe lapha iphila leyo nkomo by the time iqhuma kuba nalento iyimpethu yilo hlobo labantu luzofika la esontweni ikakhulu abantu abayenzayo futhi lakhe leyo nto asilikhuluma iqiniso ngike ngayisho lento ngisho nasemini ngathi emasontweni awu10 akhona manje only one abasonta khona uNkulunkulu isikhathi esiningi abasasonta uNkulunkulu sekuyibhizinisi that is why sebe confuse abantu bebasusa esintwini bathi ningayi enyangeni kodwa bona bayafika ngala enyangeni that is why ngithi ngiyamprefer umfundisi oshumayela esontweni iqiniso athi lithi iBhayibheli ekupheleni konyaka omunye nomunye wahamba wayezweni lakubo ukuze ayobalwa ophinde ethi uJesu eBhayibhelini angizile mina kuzobhidliza kodwa ngizogcwalisa kuloko enifike nikwenza akaze umthandazo waxabana nomuthi never kodwa kunendlela okufanele uyihloniphe ngayo lento esontweni angithi ke manje masebe u3000 abantu esontweni noma ususontele stadium into eyenzakalayo sekuyaqalwa ke manje lama seat 1 2 3 4 awama VIP kunabantu kulento okuthiwa ipledge umbuzo wami oqala uthi uyithatha kanjani imali e100,000 noma imali enkulu esontweni kumuntu omazi ukuthi uhluphekile vele lo muntu uze esontweni uzodumisa uzozama imali kodwa wena still usathatha imali yakhe wena uhlala kuma estate ugibela imoto eziphezulu lo muntu uthi makakhokha u10% njalo ngenyanga ungene ezikweletini abanye baseyikweletini kodwa bezama ukuyo impressa umfundisi loyo muntu usuke engasazenzi ibhuti lakhe usuke sesetshenziswa yileli yakhanda lengulube eliphansi ngoba ngisho bemkhuza abantu bethi yeka lokho usuke engasazenzi kusuke kuyiyo lento esimcontrol kodwa iqiniso lithi nakudala emandulo vele imithi yayikhona kuphela ukuthi sebeyayimisuse laba abokufika ifuna ukuthi ngidedele uApostle akabuze noma Paul kulokho sokushila alright kodwa esingakayi kuye wayithatha lento ishoyo wena lalela ke bhuti lakhe mina ngicela ukusho iqiniso lokho alikho izwe mangithi alikho izwe even one engakaze ngilihambe
zonke lezi ndawo akhuluma ngazo ngibuya phakathi ngqo bese siyohlula ngibuya phakathi ngqo umuntu waprofeta uTB Joshua ukuthi isonto lakhe lizodilika imina ngamprofeta mina ngihleli naye uyezwa kwasho ukuthi laba abantu bayabheka ukuthi wena unamandla angakanani mayekuthathe kancane akayithathi serious into yakhona isikhathi esiningi ababafuna abaprofeta basuka ngaphandle ungabona mina isontweni lami uzobona akekho umuntu engamnika iplatform ngike mina Bhutilakhi ngaba nomfundisi esontweni wale ngaphandle ngoba ngiyabavumela mabeze esontweni lami mangifika lo mfundisi wathi wenza ama 1-on-1 i-1-on-1 yakhe befika athi kumuntu usebenzisela iphi bank umuntu asho athi ngisebenzisa uFNB noma uCapitec ama bank maybe awasha bemathathu unamalini kuleli bank nginemali engaka kuleli unamalini nginemali engani kuleli unemali hamba njengamanje hamba gijima manje uyokhipha imali engaka la nala yazi ngagcina ngaphathwa amahloni ngoba angisa understand ukuthi le mali abantu abayikhiphayo eyani ngoba abanye babethi siyabuya next week mabebuya next week jikani nale mali ngoba egcineni nizofaka igama lami enkingeni ngoba inkinga kusasontwa sekuyibhizinisi abantu laba bangale bokufika sebeyithatha lento njengebhizinisi ayikho into erongo ngenyanga inyanga mayufika qala iyakuchazela ngezinto zonke ube uwena ukuthi uyakuthatha noma ukuthathi kusho ngenye indlela nje yonke lento esiyibona nakuma video osuyichaza okunye impela ukufunde khona ngaphandle wabuya nakho kunye ngendlela ukuchaza ngayo uyakucula dokotela asenze kanje Bhutilakhi yabona ngoba ngivumile ukuthi uzongi-interviewer yeah angifuni ngisho umbuzo oyi1 la ozongathi udla amazambane ashisayo hlala nje straight odabeni anginankinga ukuphendula whatever question that you are asking me nomfundisi noma engangibuza muphi umbuzo ngikhululekile ukuthi ngiphendule okay apostle yebo babulaki ubumlaleli udokotela yes ngimamele and I'm ready to respond okay ba all right number 1 udokotela umuntu lebona uconfused because of ma ubheka umuntu lebane akazi position yakhe whether uyinyanga whether ufuna ukuba umfundisi whether ufuna ukuba ne-tavern because zonke lezi zinto lezi azihambelani and ufana namuntu oyibane usesema oyibane ubheka i-opportunity ukuthi can I feel this opportunity I'm not fighting, I'm just saying my opinion and I will tell you why I'm saying that. Kambe apostle indaba singakwenzi lo umbuzo obheke kuye asicacisele ukuthi ukwenza kanjani ukuthi atholakale otshwaleni atholakale ekhemisi atholakale enkonzweni atholakale ekunyangeni mhlambe simnike lelo thuba ngirepa ngembuzo but I just want to answer it ukuthi mina ngihambile indawo zawuhlukahlukana because bengifuna amandla naye uyakhuluma ukuthi uhambile so ufana nenyanga lebane iyahamba nayo iyaqala ngaphandle and la ngihambile khona inisho mawufika khona la bayakunika lezi zinto lezi angikhulumi ngaye research abangihlale phansi ngaye eGoogle ngatype ngafuna research impilo yami i-research namhlanje la eSouth Africa i-CRN and University of Unisa babayenza ama-research sometimes they do invite me because ngikhuluma ngento leba ngihambile ngisule kuyo hayi ukuthi ngifundile somewhere now lezi zinto leba banginike zona uyakhuluma dokotela iqiniso izinto leba bayakutshela imilawu yakhona ngiyakhumbula the other day ngiyafona bathi no lo muntu leba ngizokunika wona ngeke ucrosse the sea ufana ukuthi wena uze la usebenze khona bafika bangisebenza emzimbeni now the question is that maba kusebenza emzimbeni lezi zinto lezi ziyaphuma na mina ngiyakhuluma namhlanje ngithi lezi zinto lezi ziyaphuma because idemona number 1 alithi ipapa that's number 1 idemona alithi isinkwa idemona lidla when you are depressed and ma uphila impilo raw the purpose uthole le demona le whether uhamba nge-Mercedes Benz uthe wena ufuna imali le demona lizofika kuwe nge-character layo now the reason why idemona lizohlala kuwe
is because of liyadla lisebenzisa umzimba wakho to do wrong things. Now, if Bibili iyakhuluma nayo, it's unclean spirit when they come out of the house. Ikhuluma ngemzimba yethu. So it is possible that unclean spirit liyaphuma inside of our body. So I want to answer the other one and say, listen to my confess as uNkulunkulu. Ngikhuluma nge-true confession. Angikhulumi nayibani uyadala or ufuna uyenza another step. Ngikhuluma yibani uyaconfessa kaNkulunkulu. uNkulunkulu unamandla to set you free from lezi zinto lezi. Now the other thing abantu bafuna ukuthi understand and be very regular namhlanje. Kunama-county la uhamba khona. Now Dr. Khehlelezi ukhulumile state that naye uyahamba khona. Basinika amandla but akhona nama-sick. Ufuna bamamele kahle. Okhona ama-sick. Lebana bakufundisa khona. For an example, uthola umuntu athi une-room. Lebana i-room ungena khona uzokhuluma nama-ancestors akho. Uyazi kahle lo dokotela. Angikhulumi ngo-Dr. Khehlelezi manje. Ngikhuluma about i-general doctor. Bayayazi ukuthi bayenza njani. Because nami la eNigeria, bangifundisile ama-sick ukuthi uzofaka ipipe la endlini, le-pipe le izohamba, yangena e-consultation room yakho. So, zikhona izinto lebana asiyamandla. Is that ama-sick? Now, amandla asebenza ukuthi ube nesithunzi. Amandla asebenza ukuthi wena u-attract imali. So, manje izinto leziphumile. Uthola ukuthi umuntu ucabanga ukuthi usana namandla usebenzisa ama-sick. So, ngifuna ukuthi kube nemehluko between nama-demona nama-sick lebane ayasebenziswa namalanga. Sibone ne-video udokotela bathi ungena emanzini. Mina ngihambile ngaya e-DRC. La ibane e-DRC with my own eyes. Babiza lento le bathi umamba muntu. Bayibiza yaphuma ngiyayibona with my own eyes. Now, manje udokotela uyangena bayenza inyoka leyo. Yeah, it's half crocodile and half human being. Bayibiza yazala kimi yambamba from the back. Now, listen to this, I'm a supernatural thing. But namhlanje because kunama social media, is it Dr. Lebanon, people over famous, nama-scam or fake miracles. Isn't the Lebanon was born namhlanje? For example, if video uDr. Khehlelezi, ufuna umbuzo ungene amanzini nemali uyithole khona le amanzini kwenzakalani? Okay, asingahambi indawo ngifisa ukuthi mhlambe sigoxe nje kafishane la. Dokotela okokuqala usekhona? Yeah, ngikhona baba. Okokuqala ilokho ukuthi kwake kwavela ku-apostoli ukuthi abanye abantu bathwala ngisho ngebandla. Kuthiwe wena uzoba nebandla. Udokotela u-apostoli uqale wabuza lowo mbuzo ukuthi ukwenza kanjani ukuthi ukuhlanganise. Okay. Mhlawumbe ke lokho kunye ngoba lokho kunye asikuchazi. Ingqoqo yakhe angigcineke ngokuthi uzothi mawusuphendula dokotela uhambe uzofike endabeni yasemanzini. Okay. Asikuchazi. Yabo njengamanje uzongizwa umfundisi. There is a difference ukuthi ngikhuluma nomuntu ohambe as a client, ebe-client la kade yakhona. Njengamanje ukhuluma no driver. U-driver okwazi ukuyidriver lento okwazi ukuyikhanda inyanga ethi mayifika uthi mina bengihamba ngiyofuna amandla. Lalela bhuti lakhe. Ungafunda ukudriver but kunalento okuthiwa i-advanced driving. Noma ungaba umshayeli but mawumshayeli mawufuna ukufunda extra ngokudriver uyahamba futhi uyofundela ukuba yini advanced driving, right? Mina mangihamba bengingahambi ngiyofuna amandla. Number 2 uthi angubaleke lo mbuzo wakhe uthi uKhehlelezi uyiscam. Okokuqala umuntu oyiscam umuntu othi bantu fakani imali nenze kanje abaconvince bafaka imali. Mina ngifakisa umuntu imali abantu beza kumina ngibenzela izinto zenzeke babuye nemali banginikeze, right? Lalelake ikanjena lento bhuti lakhe akekho umuntu ongazi omZulu omXhosa bonke ama nations umuthwasa ukwazi ukuthwasela umndawu manono ifembu bese ngalesikhathi uthwasa kunalento equbukayo okuthiwa isithunywa lesi. Lo muntu usengene na isithunywa esesivuke samisana nedlozi bese kufanele ukuthi leso sithunywa
umukeliswe ngokobuyoni. Sithe masikhula kunabantu ababemukelisa isithunywa kuthiwa lo muntu uyamukelisa isithunywa. So njengamanje that is why ngithi angeke sijule ngaleyo level nomfundisi ngoba yena uye laphana as a client. Kunezinto engeke ngiyidiscuss naye ngoba ebeyiclient ebengayona inyanga, but ngizomvulela kancane ukuthi mina ngikusebenzisa kokubili. Angimfihlelanga sifika la. Ngithe okoqala utshwala ngiphuzi mina. Uthe yena utholakala utshwala umkhehlelezi. Ukhehlelezi 1 akaphuzi. Lezi zinto mawusunazo ziyakuphuzisa 1, ziyakucontrola zikuphuzisa. Angiphuzi, angibhemi. Angitholakala futhi emaclubini ngigroove. Kuphela i-lifestyle yami enginayo. Right. Ithi into lana but lakhe. Angeke ngize ngiyeke ngithe mina ngikholela 50% edlozini. Ngiphinde ngikholele 50% kuNkulunkulu. The reason ngithi mina kuJesu ngikholwa 50% ingoba sebeyithathe yonke lento bayenza ibusiness. Akusasonto utshelwa yimina la ongathi kusangcono khona kusezayoni. Lawa amanye amasonto wonke akusonto. Umbuzo bhutla kuyi1. Yindaba uzothola umuntu wangaphandle uthola ukuthi ICC masiyobhuka iICC u500,000 per day maybe nyanzi isibonelo. Yena kancane ukufika thathe lela ICC athi uyibhuka inyanga yonke kuyasontela ukhokha irent ye3 million. Uyithatha phi yonke le mali? Isikhathi esiningi sebecashe ngamasudu kanti badayisa ama drugs. Benza lento okuthiwa human trafficking. Becashe ngalento ukuthi bayasonta kanti lutho. Bagijime bazoconfuse abantu. Bafike ebantwini bathi lalelani sukane inyangeni amadimoni. Idlozi lomuntu alikaze laba idimoni. Wonke umuntu mayizalwa uzalwa naye ubaba Makhado unesibongo sakhe naso. Uma nesibongo isibongo sihamba nezithakazelo. Mase begiya mayigiya bamthakazela kanjani ngoba kunezithakazelo zakhe. Izithakazelo ezakhamka kobaba omkhulu bakhe nogogo bakhe. Ngifuna ukwazi ke mina mayithi amadimoni akakholele edlozini pho wayenesibongo yena mayise kubizwa ngesibongo sakhe kuthwani. Sibuye futhi size kule yamanzi. Kunento engiyithandile ishilo uthe these days sekunalento okuthiwa i-social media. Ngizokutshela into eyi1 mphinde futhi ngitshela umlaleli ekhaya. I-social media yakwazi ukukuphakamisa. I-social media yakwazi ukukwehlisa bakushaye phansi. Lezi zinto ezuthi uma ngizisho umuntu ohlakaniphile uyangizwe ekhaya. I-social media iyazi ukwenza into uyenzile real bagcine sebeyitwister njengobona igcine isiyi-challenge sebebopha ama-plastic onyaweni kimi beyishintsha sekuyi-challenge sekuyi-joke. Right. Exactly. Lalela-ke bhuti lakhe. Kudala wawuhamba enyangeni mawufika enyangeni inyanga ikunika umuthi khona leko Mozambique. Mayikunika umuthi ibisithi lalelake ngoba vele uhlala kude thatha nawo omunye umuthi eceleni. Imali yami uzofika uyigoqe mawuqeda ngicela uyivuvuzele lo muthi lo ebese uyitshinga emfuleni. Before uyitshinge kunesiko lenzayo ngokuthi uyitshinge emfuleni uyijikjele. Mawujikjele bese uyamfonela baba inkokhelo yakho sengikujikjele yona emfuleni. Angithi kunomuthi oyifake kulowa plastic nangala lona mayiseyoyifuna imali yakhe kunomfula engifike ngiqale ngiye kuwona. Loyo mfula before ngingene emfuleni phakathi kunemithi ama rituals engifike ngiqale ngiwenze to connect nalowa muthi okuleya mali izofika njengoba injalo ngoba idonswe umuthi. Hayi ukuthini uthi yena wangena kunento eyicrocodile ezansi yaye umuntu phezulu. Ngicela ukumqondisa futhi lapho that is why ngithi uhambe as a client kunezinto angazazi futhi angeke azazi ebunyangeni. Leyanto ayibizwa ngaleyo leyanto inkosazana yasemanzini. Uma ngempela wayibone ngamehlo inkosazana yasemanzini ungayibona kodwa it's either uzophithanelwa ikhanda noma kunezinto okumele wenzele zona ayibonwa nanoma ubani. Izethwalo zonke akhuluma ngazo zikhona impela uqinisile kodwa inkinga ukuthi bekufanele ethi mayiseyiyeka lento ahamba olashwa namanje ngabe usenenkinga ene futhi makukuthi ngempela wazenza lezo zinto cha akakhuluma iqiniso nje ngisazomsiza futhi ukuthi yonke leyo moya siyilahle ngoba isazoba nenkinga zisazowuyimoto zakhe. Uyenza kanje ukuthi akaphilile kahle kandi. Hayi angishongo kanjalo sengisho ukuthi usazoba nenkinga ngoba ethi imoto yakhe yawa usazowa mo ngoba lento ihambe ikukhumbuza ukuthi wena ngake ngakunika imali
nami ngenzela ukuthi akuyona into ephuma kalula ayiphumi ngenile mana ke edokotela mhlambe enye into ethanda ukudida abantu lapha kwivideo yakho kukhona indawo la ufika uvele khona sengathi I think uthi umcebo wasemanzini or into kanjalo okay la uveza khona sengathi wayohlangana nemali oyinikwe abakini through inkosazana yasemanzini lalela besibuye yajika inkulumo bese ngathi khona bebekhokhela imali kuphi sokwenzeka kuyaviza Danke good question ngiyabonga futhi lakhe uma ngithi ngiyahamba ngithe mangisuka endlini ngiqeda ku receive call kukhona umfana ade khona abathi umnyama ngathi kuyena lalela sebekhulumile manje imali yami isifikile wathi imali yani bangithatha ngathi ngiyahlanyatha sambeni uma sifika kulowo mfula kunabathandazi sibafice be2 nosisi aba2 beyobageza ngafika kuqala ngathi mina ngizolanda izinto zami sengiyinikwe amakhehle sekhulumile ukuthi imali yami isifikile la ngoba umuthi enginawo endlini usukhulumile noma ngithi ake ngivele ngiye kanje ngithi isigubhu enginaso endlini sesikhulumile ukuthi imali yakho isifikile emfuleni le etshinga umuntu ngasicheka qala esigubhini ngabona ukuthi seyifikile imali yami ngase ngithi asambeni that is why ngithi mina sengizolanda ke manje umcebo wami into yami ngizoyilanda kuphi emfuleni ngizobuyela kudokotela kodwa ngifisa nje ukubuza ukholelwa kuphi ngaphandle ukuthi ushilo ukuthi 50% ebandleni lakho uyashumayela ngensindiso right ebandleni lami babu unkosi ngibatshela iqiniso bayazi ngize ngimtshela umuntu ngithi mangikuthola enyangeni ungabaleka uzuphuke uyozuphuke uphulwa into engekho hamba nje kunezinto ezidinga ilokhuzeni ukuthi uye umntwana nje mayinebala umntwana nje uyadinga uchathwa hamba uye emntwini kuphela umuthi gcina ukusebenzisa ngesikhathi sikanje ungangeni nawe esontweni vele uNkulunkulu kaAbrahama uJosefa abantu bale phesheya laba abakaze beze la asibazi ugogo wami owashona ngiyamphupha manje mangiphahle emsamo ngibiza yena ngoba ngiyamazi ugogo owayihlala nami loyano uJesu angimazi so that is why ngithi u50% ngiyakholela imangaliso naye ayizenza of which thina abantu abamnyama nathi sinento esifanele siyenze kufanele nathi siyibhale history yethu that is why ngathi mina kufanele nathi sike sibhalele iBhayibheli elizosho lithi ngokukakhehlelezi 4 verse bani wenza ukuthi ngelanga eliyukuthi endaweni kanje wafika wangena emfuleni uthe wangena emanzini lapho usuke kuumlando lo owenzayo inkinga ukuthi abantu bakithi ngeke bafunde ngoba sebengene usocial media kakhulu usocial media abanye bayadlala kuona abanye besuke beserious befuna ukufunda ya okunye kwakho ukuthi baye bathi abanye ya editheka uma usukuthatha ivideo kodwa ke mfundisi yebo baba ya nangudokotela mhlawumbe ngoba isikhathi sethu selimzuzu eyishumi kukhona mhlawumbe ufisa ukunye ukusho singakagoqi okay ngiyabonga bengifuna ukubuza uBishop ukuthi imfundiso yakhe yeBhayibheli uyithole kanjani ugraduate kuphi because ma unebandla ukhuluma ngegospel angithi ma unebandla ufanele ukuthi uhlale phansi nawe ube a disciple uJesu ufike la emhlabeni ahamba nabo Peter for 3 years baba i-disciple before they can become ama-Christian babili ama-disciple then baba ama-Christians ma bathola the Holy Spirit now yena number 1 uthole kuphi i-training yakhe and isonto lakhe is it a Christian church or kanjani because ma sikhuluma nge-Christian khuluma ngani babaphathisiwe with the Holy Spirit now you're not getting buku now and uthi ibandla lakhe Christian kuno asiphathele kahle khona la all right hayi ngiyawuthanda umbuzo futhi lakhe ngizwe kahle ungabisawuphindi njengamanje uthi uJesu usangitshela ngoJesu futhi lo muntu engekho sure ngaye ukuthi lento abayishoyo iqiniso noma kulona iqiniso right number 1 isonto lami it is a Christian siyakholela kuJesu 50% siyakholela edlozini akusho ukuthi kumele uzuye eBible school ukuze ube nesonto it doesn't mean ukuphathiswa mina ngiphathisiwe nginesiphiwo kunomuntu onesiphiwo sokuthi mayike wafika washumayela wakhuluma nabantu abantu bayasinda besindiswa ukukhuluma into ephuma emlonyeni wakhe that is why ngithi mina ngiphathisiwe ngithe mangishumayele mina ngathi into esihluphayo ukuthi
abelungu bathe mabefika eAfrika bafika bathola abantu bebambene bathe ukuze babahlakaze phakathi labantu ba-introduce lento okuthiwa inkolo la bafike isonto lokuqala labakhona amaRoma bathe mabefika la omunye wayibona engcono iRoma kwaba ne-UCCSA ama-Methodist yinini labantu neZayoni uma beke bahlangana nomunye uyibona efunde kangcono kunomunye kanti yiyo lento ehluphayo ukuthi abanye bayile esikolweni abanye abayanga esikolweni kanti ungathi uyabheka iZayoni abaningi eZayoni abaningi abayanga amakhehla amadala kodwa usizo banalo ngoba umoya oyingcwele kaNkulunkulu uyehla igubha singeni nazo esontweni siyakuhlukanisa lokho kuyahlukana phakathi kodwa ke i-organization ikhona engaphansi kwayo hayi ukuthi ngaye esikolweni angifundile mina isikole angizwani naso kodwa ngomoya oyingcwele kaNkulunkulu angeke ungitshele lutho mhlawumbe nje ngeka ngomusho omfishane uma nishumayela anishumayeli indaba ukuthi abantu abaphenduke basindiswe njengoba kwakusho uJesu nokuthi uma umuntu efa uzoya ezulwini nishumayela ukuthini la emhlabeni anishumayeli indaba yensindiso ngale kwethuna nikholela ukuthi umuntu mayefa uyakuphi siyalisebenzisa impela futhi iBhayibheli leli nathi silithenga emarket siyalithenga emarket iBhayibheli elabhala singalazi libhalo bani sikhuluma ngakho lokho kuseBhayibhelini kodwa sithi kubantu siphinde sikugcizelele lokho kubantu siku-emphasize musani ukusuka esikweni lakhe ungasuka esikweni lakini ngoba uma ngiqala ngilimit umuntu esikweni lakubo lo muntu ngisuke sengimvalele ebhodleleni hamba ukhumbula abantu bakini abangasekho ngoba umuntu uma esephethwe idlozi awukho umjovo wedlozi kuyaphoqa ukuthi akangene entwasweni mhlawumbe dokotela awuchaze kafishane ngamafutha esandawana ngoba kuzwakala imikhuba eminingi uma ngabe sikhuluma ngamafutha esandawana kuthiwa alala nabafazi endlini alala nezingane amanye dokotela njengoba ethunayo uyawasebenzisa yena uvikela kanjani ukuthi ingamxaki lenkinga right lalela ngithi ngishilo ungizwe kahle bhuti lakhe ngeke ngasho ngathi ubaba uMakhado uhambe eNigeria wahamba koGhana ebeyiclient ebengayona inyanga akaza thwase akazazi lezi zinto ukhuluma nge-information afika itshele umuntu mayithe baba ngizofuna mina ngifuna amandla bese bethi lokho kunje into elala nomuntu lakhe namhlanje ngifuna ukutshela abalaleli into elala nomuntu umkhovu isadawana sikaze salala nomuntu umkhovu nawo futhi umkhovu mawuthatha kufanele uyithathe u2 ihambi ihluphi imkhovu ngoba iyakukhomanda iyakudimanda ikutshela ukuthi lalela-ke njenganamhlanje fanele wazi ukuthi le moto le sekuyeyami ayidrive umuntu izodrive mina imkhovu leyo edimandayo ibisiyakutshela mawuthathe wodwa umkhovu oyindoda uyakutshela ukuthi ngifuna ukulala nomfazi wakho ke namhlanje ngeke kwenza mawuwesifazane ulala nawe umkhovu lo isadawana mawusithatha ungazi lutho uyiclient ufika okokuqala ungene nasendlini ngoba ulwazi lwaso awunaso but mawuyinyanga kunemithi esifundise ebuthwaseni esifike siqale sisithena amandla masisithena amandla bese siyasibika sisibike esangweni sisingenisa ukuthi nansi into engize nayo isikhathi esiningi igubhu ezinesadawane azihlali nezinye igubhu isigodlo sakhona angisishuthi nanokushutha ngefoni ngoba ifoni siyayimosha ngingayishutha zonke igubhu kodwa lezi ezinesadawane laba abantu abajike benza inhlekisa bathi asikho isigubhu sika 6 million mina ke kumina sikhona ngoba I know ukuthi lento isuka izokulethela ini empilweni yakho isadawana ngeke usishuthe ngefoni noma ungena nasendlini ama light wakhona ayafa ngoba ngamandla esuke sinawo la usibeka khona isigodlo sakhona siumba umgodi ehlathini kube ihlathi ofika uyibeke khona lento ngoba inobungozi obukhulu kodwa masuyoyilanda uyenzela umuntu kufanele wenze sure ukuthi uhamba naye ufike uqala umenzela amasiko akhona wonke ebese uwenza yonke into umngenisele sona ekhaya sona asidinga ubulili obuhlukile kulobo osuthatha no ngeke isadawana kuthiwa sidinga lobulili nalobulili lutho isadawana sisebenza amafutha akhona sikhona isadawana esisetshenziswa eCasino sikhona isadawana futhi esisetshenziswa ukuthi kulento okuthiwa ikublaster of which nayo leyo nto masihamba sibheka ayikho leyo nto uke wathi u-Apostle Fire ngabe wafa ngisho njalo impela ukuthi uma ngempela lezi zinto ezibalayo
wazenza kwakungafanele abuye emuva azoxoxa ngoba phela lento imimoya. Those are spirits aka devil kahle kahle. Usathane usuke kwenzela ifavor ukuthi lalela ke njengamanje thatha ikhanda lengulube thatha ukuthi nokuthi but naye mayisefuna ama favor ngeke uzwe uthi ngiyathandaza uNkulunkulu thatha lento never. Kufana nokuthi ibhuti lakhe uthi wena uyathandaza mina ngithi ngizoza ngomuthi ngithi Lungelo that's why ngithi ubaba Khehlelezi ufana nomuntu lebani confused. Manje uyakhuluma lezi zinto leziphuma kuTata but naye uyakhuluma ngokuphethe lezi zinto lezi. Lezi zinto lezi bangikhuluma ngazo bakhona nabamameli lebani bahlela amakhaya bangifonelile. Abanye ibile ama victims kule sandawana lebani ilala nabo. Ngikhuluma ngezinto lebani mina ngiyaziyazi ngikule utshona. So ubaba Khehlelezi akeke athi mina ngile la ni client yena uyilela sihambe indawo i1 sonke sokuna amandla and amandla mina ngizile nawo naye kuzile nawo asebenza in this way ukuthi mawasebenzisa azoba nenkinga omdeni wakho even ne-family yakho. Number 2 ngifuna ukuthi ubaba uKhehlelezi understand ukuthi amadlozi lesikhuluma ngamadlozi sikhuluma because umuntu maphila uphila with the body and the spirit. We relate nomuntu because of the body. Now umuntu ayifa spirit siyaphuma la siya into a spiritual world. Asiconnectani nayiba. So ubaba uKhehlelezi athi amadlozi asimadlozi amadimon leban akhuluma naye amtshele izinto. We have that intelligent demon. Leban ayazi yonke into in the book of Acts. Ngifuna ubaba uKhehlelezi namhlanje ayifunde nabamameli amakhaya. Acts chapter 16 verse 16. Ukhona intombazane lebani ibe iphethe ireligion yakhe. Aprofita abantu ngemoya wePython. So abantu lebani basebenzisa izinto isigubhu abe nesonto. Asimoya kaNkulunkulu and it is not existent change. Asiqhathela to the straight. Okay, ubaba uKhehlelezi asimfundisi we-Christian church. Iculture yakhe leyo. Okay, ngicela ukubuza umfundisi umbuzo nje short omncane. Isibongo sakhe ubani? Ramabudani. Uma ukhuluma nokhokho bakho noma ukhuluma nje yonke into nokhokho bakho, izithakazelo zakho zithini? Mawubiza okhokho bakho. Angibiza abukhokho Your ancestors. Yes, angikhulumi nabo. Awukhulumi nabo. Pho why unesibongo? Why do you have a surname? Because it is the clan name. It is our family name. Uma uthi wena ukhulumi nabo futhi clan name because vela I exist angithi iba uMakhado kuphela susa isibongo sisuse ngoba isho ukuthi uMakhado wakabani urelate ngwazi ukuphuma from which family tree. No baba uMakhado into engiphatha kabi ukuthi ngiyakuzwa nawe into yakho othi wena wahamba wofuna amandla asingaba confusing abantu ngoba abanye bayasaba manje ukwenza izinto zabo zesintu ngoba bazwelela igama lokuthwala. Umuntu mayeke wasebenza nzima wangathi uyaphumelela. Mina I work hard. Abantu kancane uthwele. Wahamba wanetafula uthwele. Yini maybe kumele siqale sichaze lento baba uMakhado ukuthi maybe kufanele siqale la ukuthi yini sethwalo. Uma kuthiwa uthwele umuntu ukhuluma ngesethwalo yini ukuthwala ngoba abantu sebeyasaba manje ukuposta izimoto zabo izindlu zabo ngoba kancane uthwele. So abantu bayasaba. And number 2 asibakhuzeni labafundisi abaze when uthe iChristianity mawungaye eGoli manje uze la especially eGoli there are so many pastors abakhuluma isilungu esikhulu mabethandaza abathandaza ngesilungu esikhulu abenza ukuthi umuntu akhiphe imali enkulu azadayisa indlu yakhe enika umfundisi ngoba abantu babhilive esontweni waye abantu bepledge. Ngicela ukubuza eBhayibhelini kuphi la kuthiwa pledge khona? Okay, mina la ama practice ama false prophet angiya support. Akuthathela abantu imali, I don't support it. Yeah, I understand. Baroba abantu using the Bible. Yabona ukuthi sesiku same page manje. Usuyabuya ke. Thank you very much.
uma kuhamba kuyothathwa lezi zinto basuke befuna ukurobha abantu ba-understand because bavalwe yizo zonke lezi zinto eniyishoyo. Baba uMakhado sesivala abantu abayenza kakhulu labantu ama-South Africans noma abaseGhana noma abase-Nigeria. Khuluma iqiniso. Abantu abenza lento ama-cults kakhulu zonke lezi zinto esontweni bambela amakhanda engulube ama-South African noma abantu baseGhana noma abase-Nigeria. Yibo lebantu ama-foreigners. Ama-foreigners. It's because ama-spirit wabo wangale ngakubo. Thank you very much Baba uMakhado, ngiwinile. Ibona labo bantu bangale phesheya babuye bazofundisa laba bala nabo ke laba balana sebezothatheka. Ngeke babhuti lakhe uthola isonto lomuntu wase South Africa noma linabantu abawu 5000. Ungabona linjalo lelo sonto umngani wakhe owangale ngoba benza lezo zinto or kulelo sonto akusontwa kukhona imishini eyenziwayo. That is why bengangi-inva. Uqinisile ubaba uApostle ukhulume inkulumo yakhe iqala ngakho ukuthi uyabazi abantu abenza lezi zinto naye ukuba waba iphathi yayo waphuma ngaphandle wabuya nazo. Vele niyavumelana. Ingani phela ngiyasho ukuthi bekuyolandwa yona lento befuna naye ukuba nabantu abaningi ngoba bazonikela esontweni. Angithi befuna banikele. Apostle ngicela udokotela angisale muka ngomthandazo wakwamukela uJesu Christ. Hayi 50%. Hayi Baba uMakhado ungangishintshi mina ngiyilento engiyona futhi angishintshi ukuze ubone ukuthi mina owami amakhokho bami engikholelwa kubo ngiyakholelwa. Mina makuthiwe mfundisi versus inyanga ake senze into sibone impendulo isheshe iphume. Eyethu yesintu iyashesha impendulo ukubuya. Ibuya manje. Isikhathi sethu khona into izinto ezishilo ezibalekile njengokuthi ufuna ukwenza umehluko phakathi kokuthi umuntu uma ngabe ngiza kudokotela uKhehlelezi afike anginike isigubhu ngihambe naso. Awukubizi ngokuthwala lokho ngithi. Hayi akhona ukuthwala futhi lakhe lanto ngisuke ngikunika inhlanhla ukuthi inhlanhla izinto zakho mawuzenza ungahluleki futhi kube lula. Inhlanhla le kodwa ungabona sengithatha isikaphu ngisibulalela phezukwakho ukuthwala ke lokho. So ngiyenzela ukuthi ngoba manje uMakhado ngicela ukubuza kusuke sekwenze njani mase kudayiswa osawuti esontweni namanzi ngoba lithi iBhayibheli uJesu mayifika eThempeli wathola abantu bedayisa wabaxosha. Yindaba labona bedayisa izinto esontweni. Ngishekisa ngoba ukuthandayo kushiwo uJesu yakuzwa. Phela ngani sibuye sizwe babuye baphambane nayo bese beshaya isweet tongue. Angithi bafundile. Yeah. Kulungile ngicela aphendule uApostle bese ngiyacela ukuthi ngoba le ndaba ijulile kuningi udokotela uKhehlelezi esingafisa ukuthi asikhanyisele ngakho ngoba engifisa ukubonga ngakho nje dokotela okokuqala ukuthi ukhulume ungafaki inabukeni uvele nje ibeke obale into ofuna ukuyisho njengoba injalo siyabonga kakhulu ukuthi ungezwakali usibalekela ungayicacisi izinto ezithile masikhuluma ukuthi nawo amafutha esadawana uthi yebo akhona unakho ukuthi kanjalo sifuna ukuthi mhlambe uma sibuye sesikhuluma ngokuthi senzele umehluko ke phakathi kwalezi zinto athi udokotela uyazenza kanye nokuthwala. Ungenzeka dokotela? Anginankinga mina futhi like noma yini mangibuza ngomsebenzi wami sesigodlweni angisabi ngoba lento mina into engiyazi kakhulu. Okay, Apostle ngicabanga ukuthi kuningi abalaleli udokotela uzobona naye nama social networks akhe ukuthi kuyabhaza nje kubhizi kakhulu. Ngi live kumanje I am live ku Facebook yami ethi Dr Khehlelezi. Nabantu abaskemayo labantu ababiza ngama scam ngoba ethi ngiscam. Abantu abaskemayo yilabo abaphesheya abafike benza ama account bathi bawo Dr Khehlelezi baphuca abantu imali. Ayikho inyanga yake yalampa ngo Facebook. Inyanga ithi woza kwami ngoba phela sesi upgradeile ngoba sekuphila impilo zama social media. Woza kwami ngizokulapha ungayizwa isathi faka imali nguKhehlelezi. Hayi scam ngeleso. Isona scam ngeleso Baba uMakhado. Okay, uhlelo yezenkolo ngizocela ukuthi ngesonto elizayo sinikeze abalaleli ithuba ukuthi kubuze nabo ke manje kodwa mhlambe siyothola noma u20 minutes okuqala ndawo zombili ukuthi uKhehlelezi asifundise ngalokho acabanga ukuthi mhlamba abantu abakakuboni emva kwalokho ke u40 minutes oyosala sobe sisithatha ke ndawo zombili ngiyafisa ukuthi kube khona abantu
abakholelwa kulokho bekushiwo udokotela uKhehlelezi uma bekhona basishayele basithumelele sibanikeza information babuze baphawule bameseke la bemeseka khona ngifise futhi ukuthi abantu abangamaKristu baphinde futhi nabo benze okufanayo mayelana nalokho kushiwo Apostle uMakhado kodwa ngiyafisa futhi ukugcizelela Apostle Makhado kunabantu abathi yi-foreigner mina akusi-foreigner ba ngizalwa khona la eSouth Africa yayibona inkinga yethu la ukuthi uma ulanda umuntu ongeyena umZulu bamlalela abantu olimini bese bethi ha ngoba akasikhulumi kahle iZulu sibona kusho ukuthi yi-foreign bengifuna ukubuza ukuthi uyisho wena ngoba kade ngibachazela abantu bathi manje nalanda abantu bangaphandle cha asilandanga abantu bangaphandle yeah mhlambe 1 minute amazwi ethu okugcina mina good luck ukuthi okay akakhuluma ungakhuluma baba ngiyabonga babulaki for this opportunity and no Khehlelezi ngithi asiyenze iqiniso let us not be confused abantu because imimoya egcwele mangifika eNigeria it was the first time I realized ukuthi abaziza ama-spiritualist abantu lebani bayazi imimoya so la eSouth Africa siyazi only uNkulunkulu but labantu baza khona la ekhaya eSouth Africa baletha lama-spirit so asifundise iqiniso and iqiniso ukuthi Jesus is Lord. Wenza kusho nje ukuthi baba Makhado ngicela ukuthi uzame ukuthi ungibone ngikunika imagic oil ehlanganiswe ngemithi yesintu ngizokunika imagic oil baba Makhado ungabi sewuthi isadawana kusona isadawana yenziwe ngemithi yesintu okoqala lokho abafisa ukubuza imibuzo kuKhehlelezi bazongithola enambeni ethi 071 130 7808 njengamanje njengoba siqeda la ngilive ku Facebook ngisazoqhubeka ngiphendula imibuzo yabantu ku Facebook uma ungathi inyanga yodumo mzo I am live if bekuthiwa baba Makhado unesikhathi ebezongena sibe sikhulume siqhubeka into yethu ku Facebook because bagcwele abantu bafuna ukuyizwa lento ukuthi yoqhubeka iqinephi kodwa ke sethemba ukuthi siyobuye sihlangane ngiyafisa baba Makhado sike sishuthe na ku YouTube laphana sipost abantu basibone sihleli nje sicoxa that is why ngangicele namandamba akho ngizokuthenela iBhayibheli baba Khehlelezi ngizokuthumela yona uyifunde la awu understand ngizokufika baba ukuthi ukuphethe iqiniso siyabuya ngesonto elizayo ngithi ya mina nginankinga ngiyabonga kakhulu angibonge nobabili ngiyabonga baba ya ngiyacela ukuthi sibheke abantu bethu sikwazi ukuthi basize abantu abasizayo sifike lapha sikwazi ukubona ukuthi abantu babuze kathini indlela ngiyabonga kakhulu sihambe sibethina zona namhlanje ngokaKhehlelezi ya iBhayibheli lami engizolenza leli ngizenzile imanga la emhlabeni okaKhehlelezi 4 verse 3 okaKhehlelezi 4 sizothi masithi okaKhehlelezi 4 sibheka ukuthi imangaliso uKhehlelezi uzenze nini iqiniso lithi bantu bakithi asiyekeni ukuba confused sifike la sizovumela abantu bale bazosiconfuse besisuse entweni zethu zesintu isintu sethu siyohlala siyisintu sethu futhi lelo qiniso ngiyolimela noma ningangithuka nenze kanjani ku Facebook nithi ngiyiscam njengoba esesho phela abafundile mina ngifundanga kodwa iqiniso ukuthi ngiyalimela iqiniso futhi yimina engisamile esontweni ngiyayi impela kodwa mangiye esontweni ngiyodumisa uJesu engamazi 50% u50% idlozi lakithi likhona ngoba nginesibongo nguKhehlelezi ngisho ngoba izinto ziyenzeka uma ufuna ukuza kumina noma uma ufuna ukubona uKhehlelezi ukuthi usebenze laphi angilaphi ngoFacebook angihloli ngoFacebook bese ngithi faka imali wena iza kumina inambeni ethi 063 051 7641 noma uma ufuna lezi zinto ke zezethwalo nezigubu ke lezi ezinzima kakhulu ezinayo yonke lento eniyifunayo uma ufuna ke lezo zinto ke izigubu ezinzima ezinale moya ekukhulunywa ngayo lapha lalani mina ngiyaku-advise before yabo njengamanje ngizonika inamba yomuntu onazo zonke lezo zinto eniyifunayo loyo muntu ukhona
njengoba ngike ngasho bengivakashele maybe nizobona ku Facebook ngeke ngamposta futhi bona ke banazo lezo zinto abathi abayiniki noma ubani lezo zinto mabethi abayiniki noma ubani ngeke umuntu ngize ngimforce ukuthi yindaba ungamniki noma ubani kodwa ke baye basho bathi nginayo into futhi leyo nto angikhuluma efonini ningabaleki ngizanibhekela inamba yakhe ngininikeze ocishe azenze lezo igubhu zabo namakhanda engulube mina ngiwenza amakhanda engulube ngoba sengumuntu womndeni nginezingane nginayo yonke into uma ufuna lezo igubhu izinto ezithusayo awufonele lo muntu futhi umuzwa kule emahlathini ko Great Town ayike yena ke uyazenza ke lezo zinto noxoxa language engcono inamba yakhe ubaba unyuswa ungcobo mapholoba ithi 072 946 4760 072 946 4760 uzwa ngisho nomoya impela ukuthi le ndoda ithinta impela kunezikhathi ethi manje angisahloli ngihlola ngalesikhathi esikuthi nokuya ukuthi manje labantu abavumi ngalesikhathi ubone ukuthi ayihambi yodwa lento mina ngifuna esinganayo imithetho uma ufuna lezi ezinemthetho kuloku into in ubaba umapholoba ubaba uNgcobo uzobe sekhuluma nawe mina nawe sibonane noma ungangithinta uma ufuna ukubuka uzohlola inamba ethi 072 1234 976 072 1234 976 inamba yase office lena ozosithola kuyo noma uthi 087 550 1177 087 550 1177 mina nawe asihlangane ekseni ngo4 o'clock kuyivuma 103 sizohlola khona ngiyanithanda ngothando lika love